Asikebhangeleni. Akamake le. Awuzwi. Maka. Goalkeeper. Akho-ke. Njengoba ngihleli nagenge kukanje ngabe ngiqamba amanga ngathiwa ngithi konke esikwenzayo sikwazi ukwenza sonke kunabathanda ibhola kunabathanda ingoma kunabathanda maskandi ngicishe abantu abaningi mabe bedibana nathi siyosebenza ilona bandla engihlezi mhlawumbe cishe likhona unjabulo kube uqhabula bese kube yibandla lelinye elisebenza for umadensa ungakwenza konke okunye lana Ndoda. lana bafana mina ngasweka abafana abafunda izikole bafana abangaze ujeni baningi abantu abafisa ukuphila nathi kodwa ungizima ukusondela mawusuke usuyishima ngisungene kulezi imoto esihamba ngazo umsungene ebhasini esihamba ngalo usuke uvele kuyisiphuko sakho leso kodwa nje kancane mawufika la ufika uyisinowe la kuthina kodwa ufika uqaqeke la ngendlela ukuthi uhlala nabantu abakhululekile mawusuhleli nathi ngibo qawude 24,000 5,100 1.6 ijacket yami le yapho impahla sigqoka ziyadura kodwa ngifisa ukuthi umuntu okude usemakhaya ungakasebenzi engayi-understand ethi nami ngiyoze ngifike la benginalengana leyo intombazana lo eyijongo lo inkosi eyitabane same wamayimayi ngimbizi lathi asizapha wamayimayi Indaba yethu lisinishalisezweni. Lobukhuluma ngayo. Indlabazamba. Komaskandi ayenziwe listening station yabo. uzoyenza manje Izinto ezineqala ezithuka inkuzethu Tshela phela ukuthi kula. sihlukana into ezahlukene nebandla ikuthi abanye bahlala ngase-hostel mhlawumbe ngike ngahlala e-hostel impilo yakhe ayisheshi kakhulu mawusuke uhlala e-hostel besikhuluma listening station niyazantu abaningi abaney'ndawo ama-events wenzi clean so ngifuna isithondawo right clean engizobiza wona amajongo ami engiphila nawo nabacule ngima-featurele nabacule ngiphila nabo yona igoli leli yimi lo ngiliphethe kanje akekho otebese la kulabafana banomdlandla bonke ama-event amakhulu esohambayo sihlezi sinomvumo omusha uzosifaka ebantwini ukuthi umuntu akathatha i-attention yakhe kade ibe khona eyiphoste ngakuthini yona njabulo ngiyabonana namhlanje ndoda i-comment ethi azaswenka lama-content creator abantu besho kuthini siyacula into abashayo amaqha wabo aqoka kabi sinile sisedabele iti ngoba namali nje nifuna la yesivelela ikhaya awukufinsizwa kufinsizwa anothula magwala futhi abantu mhlambe besuke bethiwa menxa mina bengikwazi ukuthi mina ngithi angeke uqoka nje usondlonyoko abamcenyadela abantu uma unento eziningi ndoda ugcina kodwa uyaqhaza into eningi okay asibala zincane zibalaka mina akekho umuntu angayethu onento enginazo mina akekho umuntu ongishaya iminyaka o5 onento enginazo mina unangaki iminyaka kuyahlanya ebandleni kubalekile uba yijongo kubalekile uzazi ubuwena just ukuthi ukhona konke okwenzayo ukhumbula amandla akho ukuthi asilingani ngokwamandla manje mina angihambe uyangibiza udali manje bafethu wona mfana uqonywa nini kahle kabe impesheni phansi ngifuna ukubuza leyo mpilo uqonywa nini Phela uqonywa nje ushaye abasasheli bashela ku-TikTok. mina ngishelile emakhaya ngafuna ukuqonywa ngayizama impilo ngathiya ukuthi ngiyabotha ngiqonywanga engisabe nebhadi lakho okukhulu kakhulu ngisadibana nabantu abathanda uquality bemthandela i-content uma sufika ubona mina ukuthi okusemafonini kubuye kube okunye umuntu bese hlule ukubekezela ukube kuthiwa ngaqonywa ngangiyofocus ekhweni ngikhohlwe yimini nginakeliwe futhi ngiyakhuluma kusibani nje uxeka nje kusibani okay kulungile ngiyakubona lokho ukuthi angiqonywanga kwaba yibhadi nje lokuthi mhlambe angiqonda naye Isikhashana. kodwa amandla ngayo sikhathi engangishila ngaso ngangenawo sengizamile mhlawumbe ngifocusile ukuthi abantu engidibana nabo bangaboni umuntu ufocusile empilweni uyayifisa impilo yaphambili ngoba akekho umuntu ofika mina empilweni nami ethi uzovusa ikhala kithi uqedile kunzima ukuthi usheshe uthathele umuntu umsondeze eduze ngoba kuyobe ngathi vele buvela uqhuba yona i-content angifuni uzele umuntu uthatha umuntu uzongichithela isikhathi ngifuna ukuthatha into sengiqondile ukuyenza but nje sekuzokwenzeka nginethemba bonke oma bengane zami bang-undermine esikhathini esedlule uma bengane zonke angathandani nabo Hayibo. ama-Facebook Bonke. iy'ngane zami zingama-Facebook zonke uma iy'ngane asikaze sibe nobudlelwane nabo bonke nginabo bawu-3
Sadibana besazana ukuthi ubudlelwane besingenabo bokuthi sekuyathandwana bekuwumfowethu kodwa gcina sekufike ekutheni sekuba nabatwana. Vele izingane manje omama bahlukene. Kuba khona phela vele mfethu inkinga ohlezi unazo. Ngoba omama engane bavele befuna ukulwa ngengane bonke. Yeah. Wena benza awune inkinga. Okay, yazi mina Njabulo. Mina nginoma wengane oyiTomboy. Awukwazi lokho? Shembe. Ngamthanda umuntu ekwasho ukuthi kunzima ngoba uyijongo elinye nami ngilijongo so kunzima ukushintsha umuntu. So mina noma wengane oyiTomboy nje cishe mhlawumbe ingane yami iyona ezovela la umuntu ongafi. Ilona jonge ngicanga ukuthi ilona ezovela uma lona uyijongo esingaye. Manje akaze kwenze bengabe sengiqopha imlando eminingi kakhulu ekhaya. And noma wengane abaphila impilo ehlukene bonke. Futhi noma kuthiwa uyafisa ubahlanganise behlangana ngenxa yokuthi omunye ucabanga ukuthi uyijongo, omunye ucabanga ukuthi uyini Slay Queen. Umkha umbuka lo omunye uthi Slay Queen. Omunye ovela vuke ngo3 ekseni. Khona umunye uthi uyothandaza. Awathandaza zonzani? Uyaphahla ke manje. Yona mina ngazi ngasho ngathi mina lento okuthiwa ube netype ibalekile. Yona into engiyibonga ngiyaphila impilo engiphilayo iyangiphumelelisa amajongo amaningi esinawo la eGoli akepetile angazi ngakepeta mina yabona nje ngoba sekuseduze ngizowola noma yini noma ngasho ukuthi ngizowola noma yini kodwa nje ayiwangithanda wakhombisa ukuba nothando ngizoshada isikhathi esedlule ukuthi bengibhekisisa kakhulu awubathi uyazi kube iqhabulo yabona uma bengane kube bayazi ukuthi bengane seligugu kanjani enhlizweni yethu ngaba abayenzi into abayenzayo. Kodwa shuthi into yaseyadala uma uthi uyabuka wemfethu uyazi ukuthi uma wengane uvela kuphuca ingane yakho. Awodwa nje ukubathiselela nje ukuthi into esiphilayo yomculo. Kunzima ukuthi umuntu othi akahlala endlini umngakho egade indlu understand lempilo ukuthi wena ukho ngeweekend emncwabeni uma uyemncwabeni uyoperforma uyoshutha sinento eziningi abantu besimama banenkolelo ukuthi abantu abadumile bazodlala ngathi cishe ke ibuye icount nendawo esidibane kuyo ukuthi sidibane kanjani mawumuntu angikwazi ukuthi ngithole eklabhini bese ngibona ukuthi sesiyofa silahlana sidibane etshwaleni utsaha utshwala enzima lo nto le cha wensizwa ngicabanga ukuthi asikhumuke manje ngoba vele indlela iseyinde angithi yabo njengamanje becabanga ukuthi ngesiyolundi kodwa singahamba nisonke uma ukuthi nawe u-free phela asingahamba mawuthi kuno drive oqondile driver mina ayisibona iyophinda ibona Cela ngoma before ngale steering lo baba wathi ngifonele ingane zami mina azabathola akhula ngizofonela umfowethu ukuthi kanjalo gogo lapha uze sakhe indlentsha lapha lezi simanje uthi uzenza izinto ezinhle kodwa nje umakoti siyamdinga angikwazi ukuletha umakoti ekhaya bese esithuka ngokuthi lo muzi owufica uwile wavuswa uyena bose uzibheka manje bose ukhululeke kanje ngeba kwangizima kanje emakhaya ezingolweni uthandana nobulili obodwa ukuphi mnandi awukuhlungu ngoba ngaze ngathatha amaphilisi sengikhihlaza amagulu indaba yakho nompana kwenzakalani beleke hayi mnganami uzongicika nje